Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sabonga kakhulu sibonga kukhuzani into engizele ilula ngendlela emangalisayo. Ngiyawuthanda umculo kaMaskandi kodwa khona umuntu ofuna simhloniphe ngendlela emangalisayo. Ake ngizwe amakhwela. Apha amantombazane. Trusted ukuthi isidam sithi kulayitho kancane. Okwami kusipune ngizelana amabhinqa amahle ukuthi uMaskandi ubalekile. Viva Boloza Nzimande, viva. Viva, welcome Boloza Nzimande, viva. Ayeye ngoMaskandi, ayeye. Phambili ngoMaskandi, phambili. Mawuse emakhaya nje uneyibongo baneyibongo nami nginazi ibongo njalo. Oh my gosh, Doc, really? You know, I should not be born. Ikuze mdwayidwa kade babeyidwayiza baze bashuleke. Abayisha bayikhiphe embubheni kodwa babuya babeyilandela ngaphandle bahamba bethela inkobe sebeyahlupheka manje. Isabili ikuze ebombe kasibeka amabhula nomitha naye. Asholawe! Okay, sekuyibusiness kodwa ngiyacela ukusho umlando omncane 2 minutes bese ngiyahla stage. Othi welcome Boloza Nzimande ube kuMaskandi kwi-level ephezulu. Umfazi omnyama ophuze ekhemisi nabantu abaningi esibahloniphayo nowashela imhlophe uBoloza Nzimande kuhlelo usigiya ngengoma kuKhozi FM ashaya ihlombe elikhulu amathambo kaBoloza engasekho emhlabeni ajabule ela khona umphephethe. Inhlelo engizenze emsakazweni kuKhozi FM ngaye ngalwenza uhlelo kwesigiya ngengoma longehlula. Mina ngangithanda ukuthi kuNtsompere kumnandi routine yalwena ashiyele kade bona ngojwango misapha lona Khozi FM PO Box 1547 angizekayo for that. Kodwa khona insizwa ngangizangena ntambama kuKhozi FM ngo3 to 6 uAlex Mthiyane enza uhlelo ekuseni i-breakfast show. Kwase kuthulwa igama lensizwa kuthiwa uKhathide wakwaNgoma. Angizwa umsindo. Ngase ngithi ku-Alex Mthiyane, ngiyacela ungenzele ifavor, tshela lo nsizwa ingaphumi estudio, ngize ngifike lapha estudio. Ngasuka endlini ngingagezile, ngawufuna ukubona uMakata azidudla, bosala bethunga abanenalithi. Ngase ngithi kuBoloza umphephethe, ngiyacela le nsizwa njalo ngoLwesihlanu ibe kuhlelo labantu abasha PO Box 1547 kuKhozi FM ntambama izokhuluma ukuthi izobe iphetheni ngomgqibelo. Ngempela uTshatha wenza isimanga, igama lithi Tshatha igama labakwakhe, kodwa mina ngabona kungcono ukuthi ngithi Tshatha. Ngozobheka igama lithi Sidameza, yimina ngathi uSidameza. Ngobheka ukuthi khona umuntu okuthiwa uMr Gold, yimina ngathi uMr Gold. Amagama amaningi abantu lokhu ngapha kwaba emsakazweni. Kodwa uTshatha ngathi kumnandi mawuthi Tshatha ngoba wenza isimanga. Namhlanje ngithe babe ngicela bempucuze ukuthi ngifike la ngathi noma ngikhathele kodwa angifike simhloniphe ukuthi uMaskandi uthathe indima kusuka kuBoloza wawubeka phezulu. Asimnike ihlombe sikizele shamakhwela for uKhathide umfoka ngobe uTshatha bosala bethuma abanenalithi. Ayeye Tshatha yeye. Ayeye Tshatha yeye. On 5 4 3 2 1 Khathide Tshatha uKhodo bosala bethuma abanenalithi. Esamile engakakhuluma ngabingeleli ngicela beze simnikeze lento. Lensizwa ngayithi ePietermaritzburg ucima omkhulu weKhozi FM ngathi ngifuna bese stage. Ukhatha sita khona izigi zikaMalakwane wazizwa. Nami izigi zalensizwa ngazizwa emsakazweni kuthiwa kunensizwa impela eza ngezigi.
Vumani bafana ngenkunzi, vumani bafana ngujikele, vumani bafana ngenkunzi, vumani bafana ngujikele, vumani bafana ngenkunzi, vumani bafana ngujikele. Sengisuke ngaphazamiseka manje ngaba nebhadi lokutetema izwa lisavumi kahle sisuke yangithinta lento ebiyenzeka lapha ngaphambili kodwa ke cha kuyalunga ake ngiphinde ngimizwe futhi ngicela nivume vumani bafana ngenkonze vumani bafana ngujikele yo mungaphika no mungaphika no mungaphika no mungaphika vumani bafana ngenkonze vumani bafana ngujikele awu halala halala siyabongela halala halala siyabongela awu halala siyabongela nakho ke ngikwaziyo ngiphazansolani ngempela ubamba kancane nje mfowethu awu halala halala siyakubongela halala halala siyakubongela awu halala siyakubongela uyentombulele kanjani halala wangifulathela bulele kanjani